ndoda kwenzakalani ngani lapho? Angizwanga. Ngithi kwenzakalani lapho? Ngibona ngathi nje ubhizi ngani kahle kahle. Hayi. Uhlanganiswa yini ukuthi mina ngenzani? Angihlanganiswa yilutho phela bengibuza nje phela hawu. Hayi umuntu akanaki into ezihlangana naye. Mina nje ubuze la uze kuma so indaba uthi mina ngenzani angazi uhlanganiswa yini nalokho. Wena ngathi awunanhlonipho kodwa wena ungayikhuluma kanjani leyo nto leyo ngoba phela ngize kunyoko la ngizile kuwena kodwa manje ngikhuluma nawe. Manje ukhulumelana nami pho mawuze kuma? Phela ngikhuluma nawe njengondodana, nanto wena ndodana ngempela. Mina ngindodana yakho. Hayi ukuphupha bhuti. Ukuphupha. Wahleka inhlinini pho. Yeka nje ukuphupha bhuti angisiye nje mina indodana yakho. Futhi mina angazi ukuthi indoda enjani ehamba iyozenza indoda emzini amanye amadoda. Lalela ke mfana wami awuze ukungitshela uMasimba lawo ke umama wakho uthandana nami so njoba ngiva emzini kabani angizile ngokuthi emzini kabani ngize ngokuthi ngizobheka yena uyena ongibizile njoba ngila manje ukubiza emzini amanye amadoda uhlangana lapho na leyo nto leyo ngahlangana phela umuzi kababa lokuthi ubaba kasekho akusho ukuthi sekuzokuvela qhamuka amadoda nje ezochana semzini kababa manje mina ngizobheda la ngizongidakela wena mfana hey manje uhayibo hey lalela uzomelalela la mfana wami lalela ini Sami ukahle ngirest baba kunjani angazi ngizoyithini lento noma ngizothini kahle noma ngizothini kodwa khona yabo ngoba ngihleli nawe nje kanje yazi umoya wami awukho right sekwenzakaleni inkinga la ekhaya inkinga inondodana wakho lomzalayo ndodana wami engimzala ukwenzeni indodana wami mina ngithi indodana wami nami kodwa yena akayingeni yonke leyo nto leyo akayingeni kanjani mangimbingelela kavuma yini etshengisa cha ungathi yini etshengisa kavuma umuntu mawumbingelele nje ukuthi sawubona athi yebo yena uvela ayibhekelele umbona nje ukuthi unokuchwenza nje ucabanga wena lokho kubangwa yini angifuna uqamba manga angazi kodwa yakhweleza lo mfana khwelezela uyise kufanele phela uyena yedwa umfana nalo umuntu umfana okhona ekhaya ngamkhwelezela vele ubabona ngizethi futhi sinafanele sizame indlela yokuthi sibone sisenze njani wena ucabanga ukuthi senze njani mase kunje yabona nje ubinti nje mina kukuningi engingakusho kodwa nginesicelo kuwena ngilalela ngiyacela njengengane yakho ukuthi mhlambe uhlale nawo phansi ukhulume nayo ukuthi nami phela ingangithathe ngathi nje ibone ukuthi ngumuntu ngoba ngisuke ngizela mina ngisuke ngayizela ngisuke ngizela ukuthi ngibizwe wena kodwa manje ngiyacela phela nami ngihlonipheke ingane zingangithathi sinone kanjani hayi ngiyezwa ngisazokhuluma nengane kodwa phela nafanele ucabanga ukuthi la iseyikubo awakusekhona emzini wakho ngiyakuzwa impela lokho kodwa ke ngizozama ukuthi ngikhulume nengane ngizwe ukuthi ingane ithini futhi ngizobe sengibuyela kuwena ngabe ungisize kakhulu yabona uma ungenza njalo mina ngiyathokoza Awuma, baba ukukhathazekile nje indaba. Akusiyena yini uSiphe? Usiphe. Ngiyakutshela. Usenzeni? Uyamazi yobhuti okusukhanda limtshelo kwakhe. Usibaba Dlomo uhlangane naye endleleni, wambingelela uSiphe nje wangayishayi. Wavele wayencimfa ibhekele loqhubana nendlela yakho azambele. Angazi ukuthi mina kumele ngenze njani ngale ngane. Hawu futhi unenkinga serious yazi. Futhi unenkinga serious akamfuni ngempela futhi ubaba Dlomo futhi akazenzisi. Hawe, indaba yasiphe kanjani? Soyenza njani? Angazi ukuthi mina kodwa ngiyacabanga nginesu. Isu. Usiphe phela kanayo intombi.
Kanjani simtholele omunye wabangani bakho? Mhlawumbe uzoyeka awunayo uzochitha nezizungu zayeke lento le alibele sinaka nathi khona soba free. Eplaza ushimile ubhuti wami. Ushimile. Yani. Yazini, ngekelela ngakumina ngizokhuluma naye. Awukhulume nami mntanami sengikhathazekile phela mina manje angisazi. Modlomo naye phela manje useyasaba ngisho nokuza la uyamsaba lo mfana. Mase kwenzeke mhlawumbe enze into engasile kuyena. Asodlala usiphethe na ngesikhathi ulahlekelwa ubaba Dlomo mina uyangipha ke nemali. Wey. Shuthi phela yena phela akaza ummokolisi ingakho phela engamthandi. Waya usiphethe. Hayi inkinga ngempela uzama ukukhuluma naye. Sesami soqala manje. Yasiphe bhuti wami. Aw, dadewethu kunjani? Ngishap. Uphuza amanzi la. Mfethu ngabuye ngiphuzeni phela sekukhona abantu abaqada yonke into esekitchen akusekho nejuice. Awusuqalile. Serious mfethu angidlali. Sipheyini inkinga yakho kodwa. Hawu, uqhamuza uzothi yini inkinga yami ngami ngokuthi ngiphuza amanzi? Hayi indlela otreat-a ngayo ubaba nje lo ufika la ekhaya yini? Uyahleka. Ubani? Ubaba. Ubiza le nto leyo ngobaba. Hayi bosiphe. Umuntu kamali uyana futhi uyasiza la ekhaya. Hayibo usiza ngani? Hayi uyasiza. Ngani? Ngokuthi afike azosiqedela ukudla. I-wrong lento yakho. Ayikho into engirong yona. Ubaba nje futhi uyaphenduka lapha emathuneni. Yekela nje lenkani yakho. Umama esethola indoda akahambe uyohlala naye la ihlala khona hayi ukuthi athathe indoda ayilethe emzini kababa. Hayi uright nje lana usigadile umuzi onobaba uyahlonipheka uright. Ubiza lo muntu ngobaba lana? Yebo ubaba. Wena ufuna into akayenzayo lana because imali uyithatha kumali ukudla lokhuza kuma into akayenzayo lekhaya. Hayi wrong usiphe. I-wrong nje lento yakho ngizokutshela ke nje wrong. Wena ngibona nje khonto ekhohla ukuthi ngidala ngawo. Ngiyazi ukuthi umdala kodwa uzothola nempama ke futhi. Manje uthola intombi ukuze uzoyeka lento yakho nayo. Intombi yani manje? Bora nje. Hayi ungazongijwayela kabi wena. Hawu. Ubaba uhamba babazisa nje abantu ongabazi uyaphapha. Yebo ma. Alright. Ngiyaphila ma. Ngiyaphila nami. Yeah. Kunodaba la mfana wami bengifuna sikhulume. Okay, akunenkinga ma. Udaba lo engiza nalo lumayelana nalo muntu esengizwana naye. Hayi kanti. Hayi siphe musu ukuthi hayi phela ngibe ngikhuluma ngimdala ngicela ungilalele mase ke uyaqala ke into zakho lezo ufuna ukuzisho. Okay, kulungile makhuluma wenzele umuntu wakho. Umuntu wami uthe uhlangane nawe endleleni waswethiwe kubingelela kahle wena wavela wamncemfela wabheka phansi wangavuma kwenzakalani? Ayibo phela uma ukuthi wena uthandana naye kusho ukuthi nami kumele ngimthande. Angisho nami mntana mthi ngithande ngenkani kodwa phela bengisho ukuthi nami naye ukuthi akayithandi phela lento esho ngoba yena akazi ukuthi kwenzakalani. Manje kusho ukuthi ngibingelela kumele ngivume noma ngathanda ukuvuma. Siphe ngicela ukukhuluma nawe ku-serious. Okay, ngiyachaza. Chaza. Ngoba ngifuna ukuchazela ukuze u-understand. Ngichazele. Baba kusewashona. Angithi uyakwazi lokho? Yeah. Njobe sewashona sengizile for 5 years. So senginelungelo nami ukuthi ngiyijabulise ngithola omunye umuntu. Ngiyazi ukuthi kubhlungu lokho kodwa nami ayikho indlela engenza ngayo ngumuntu nami nginemizwa. Wema mina anginendaba nokuthi wena utholela umuntu nani but lento leyo ukuthi ma uthathe indoda uyilethe la emzini kababa ayingiphathi kahle leyo nto leyo. Mangabe uthi uthola umuntu why uma ungahambi uyomvakashela wena la ahlala khona. So njoba sesiba ngaka thina nje ubaba akasekho sezoqhamuka nje indoda sezoqhamuka izoba ubaba kulomuzi lona. Ayisiphe. Manje ufuna ukuthi ngenze njani siphe? Hamba uyomvakashela hayi ukuthi ezela ekhaya. Ngikwazi siphe uchaza ukuthi mina ngashada la ekhaya. Uchaza ukuthi mina ngihambe ngishiya umuzi wami. Umuzi wami ngizoshaya noma ngaphela mina ngashada la ekhaya. Washada lo kwaba?
ngashadela la ekhaya kaMkhize. Eyakwabandla yandoda leya. Kadloma. Manje shuthi kungena indoda kaDloma emzini wakamkhize izoba indoda la ekhaya. Phe ukuthi baba kuseshonile akuchaza ukuthi wena usuyindoda la ekhaya usastile usayingane. Awukwazi phela ukuthi uzofela uzongishayela umthetho. Okay ma dansani nodwa ke ningikhiphe mina ngangifaki lapho ungathi danse sodwa. Usuza kabi-ke mina usuza kabi-ke masuza kanje. Cha manje ngidandisa izinto. Yena sungikhuphukisela ushukela ngani yithi mina ngisho umthetho la sayimina nje umthetho. umthetho. Mama ngiyenze lo nto. Hayi angeke ngizwe ngawe ke mina ke. Hayi ngizwe ngawe ngempela. Ngeke ngiyenze yithi mina kodwa mina lisoka lakho la yithi mina ngeke ngizwe ngawe mina. Okay ke. My sister, my sister. Hayi suka ngisakwazi. Ungikhona. Ukabuka into kade ngifuna ukutshengisa zona ngeweekend. Buka weekend yonke ubungekho. Hey wena. Buka. Buka. Hayibo. Buka. Imaki. Indaba enga. Musiloku uthi usuhlalaphi. Waqala. Uhlalaphi. Cha phela lalela. Engithi uyakhumbula nje ukuthi ngagcina ngihlanganisa lapha kuMamkhize. Ngithi uyakhumbula. Phela Siyawuthola lo Julalele. Siyawuthola lo yamuntu. Manje ke into ithi senginokuvakasha phela. Ingakho ungasangiboni. Imake wo. Phela kumele iplanet ayithini ngani? Cha phela uyalwazi udaba kodwa manje khona ikhole ngathi uyavibrate la yima phela sokhuluma. Yabona uyaqalile ukuthi uyabaleka ke futhi. Uyabaleka. Sokhuluma. Ngizokubona weekend ezayo. Baba ngizamela ukukhuluma nengane njengoba kade ngisikhulumile nawe. Hayi kodwa ke ayinhlanga zimuka nomoya. Ngiyakutshela isaqhubeka nje nalobuhlaza bayo. Ithi nje angeke izivume lento yami nawo namanje. Kanjani ngani? Hayi angisazi mina manje ukuthi ngenze njani ngempela makunje. Hayi ngeke. Khathazekile impela emoyeni ngizame ngawo wonke amandla enginawo ngazama ngayincenga. Hayi ikhanda nomtshelo wakhe namanje ayifuni lutho ithi nje kubo lapha ayifune indoda esoloko ibhongoza lapha kubo. Kodwa sena sami ngoba phela into ethi ihamba kahle kanjena nje mawusuthi ubheka ngempela kumele ithi wena into mayesinje ngempela. Angazi mina ukuthi yiphi into esingenza indlela esingenza ngayo ukuthi lengane ikwazi ukuthi izivumele ukuthi sibe right nathi. Wathintile uDoka amabhathini mhlawumbe uzwa ngayo lengane. Hayibo ngwathintile. Hayi lengane ayidlali lengane. Hayi futhi ngangibula nokungibula indlela eyona. Hayi ngeke inolaka kabi. Kodwa nami ngakhuluma naye ngathi mengikhuluma nawe ngayibona uDodo staff lo. Manje ke okay. Asiyosiphume kulento. Asiyikhulume kanje lento le. Siyisolve kanjani ke lenkinga le? Ngoba phela ingenhla manje. Hayi kunzima kakhulu angazi ukuthi kumele senze kodwa into engicabanga ukuthi siyenze ukuthi sifanele phela inkinga phela lengane isindala njengoba lengane isindala nje akumele kube ngazuthi manje ngiyehlukumeza indala masenda kuhlaza akumele ngabe ngekuthi ngiyehlukumeza emzini wababuwayo so fanele sizame indlela yokuthi sibonane akuthi sokwenza kanjani noma sibonane na kwakho noma suku eqhubeka wena uzala angazi usokwenza kanjani wena ucabanga kanjani ayikwazi ukwenzeka kanjalo phela ngoba phela thina into yethu iqondile and then manje obiqondile nje sekumele manje sizothina ngengane ukuthi sithandane kanjani thina haya no hayi shuthi asikwazi ukuzwa ngayo shuthi wena uyaqhubeka ke sibonelene la ekhaya lengane nje kumele yamukele ukuthi vele ubaba akasekho wena usubaba oqondile okhona la lalela soyibamba ngamatomu uyozilunga hayi kuze kube right ayikho into esiyenza mina wena izulu
lapha ekhaya mngani. Ngiyakubona ngathi uthwele umhlaba wonke la emahlombe akho. Yini kwenze njani? Akuyena uSiphe. Awenzeni futhi manje uSiphe? Mazi uSiphe unedrama. Ngini ngiyathi kuhlezi kunedrama. Uthi yazi ukuthi kunokufika ubabudloma lapha ekhaya. Mhm. Akamfuni. Chaza uthini mawuthi akamfuni? Akamfuni mfethu uthena ngeke kuvele kuzosuka indoda le izohlala emzini kababa. Hayi bo ayingeke. Hayi unenkinga ke phela kubhuti wakho. Yini vele? Yena mina ngicabanga ukuthi into ezoxazulula le nkinga khona. Intoni? Yena athola intombi uSiphe. Hayi ntombi futhi awe mawe hayi ngeke. Athi nenkinga emdala kangaka? Iyona ke into engibonayo ukuthi izomsiza leyo. Kodwa ke phela ke mawusathola intombi ke phela obviously mina lo ngibona nje nawe Akimfanele yini? uSiphamandla? Bo ukhohle uSiphamandla phela uyamazi nawe ubhuti akhe ichama yibo. Lokho eyivalele nje lapha endlini kini hayi bo mina senezila. Yabona? Userious ngani? Serious yebo. Kanti awudinga ngiyazibeka kukula. Awubhuti akho nje melezila. Hawu nawe ngibona nje. Ngani ngiyabonga. Hawu ngiyachazela la mngane wami. Amalubi ayizijile. Yebo ngiyaphila wena kunjani? Right. Bengizobheka umngane wami akekho. Uhambe ekuseni lo angimane ukuthi uyephi. Asho ngithi uzobuya nini? Yo, kodwa-ke wena indaba uhlala endlini nje wedwa. Kwenzakalani? Hayi busho ukuthini ukuthi kwenzakalani? Hawu kungazi nje ngize ngibone emnyango, emgwaqweni, sesitolo, yindaba. Hayi ukuthi mina angingena umuntu othanda ukuhlala esiphethephetheni ngiya-enjoy me time. Kodwa kujwayelekile-ke umuntu wesilisa ahlala endlini like full time. Nakho-ke mina ngiyakwenza. Kodwa siphume-ke phela lapho bengizobona umngane wami akekho so sengizohlala nawe-ke phela-ke. Uzohlala nami? Sengizohlala nawe, hawu. Unenkinga yini? Why? Unenkinga yini ukuhlala nawe? Hayi bo phela umngane kasisi wami hayi umngane wami. Understand angisumngane kasisi wakho, angisumngane akho, umngane kasisi wakho but hawu sengihlala nawe uhleli wedwa vele endlini wenzani because ubhorekile vele. Uzofuna usisi wami noma uzofuna mina? Hawu bengizofuna usisi wakho uthe akekho khona wena so uzohlala nawe. Usihlale. Hawu kahle bo muncu nje yini? Awucabanga nje ukuphuma nje uyothola umuntu nje ozochithana isikhathi kunokuthi uhlale kanje. Akujwayelekile nje futhi ukuthi umuntu wesilisa ongangawe onjengawe nje ukuthi nje ahlale endlini. Like awunawo umuntu wesifazane nje kanje. Iyaphi le nkulumo yakho? Inkulumo yindawo hawu phela akithi umngane wami akekho so manje ohlala nawe hawu kanti yini omuncu nje udidwa yini cha phela ngichaza ukuthi angisiphilo uyazi ukuthi awunayo umuntu futhi nje angaze vele ngibone nomuntu so awucabangi nje mina. Bathini? Hawu kuserious hawu. Hayi bo kahle ngizobhedela wena. Hawu hayibo. Usibusisa hawu kahle yini uhlezi uhlela endlini wedwa hawu yini. Hawu buka phela lalela hawu kahle yini. Man. Yasho mi? Hayi. Angazi ukuthi ngikuthini. Yini kwenzakalani? Ngizamile-ke phela lapha kubhuti wakho-ke phela-ke. Kwaba njani? Hawu uyamosha nje angene nje kuyingena nje indaba yami. Futhi nje ngimakaza ukuthi iqalaphi liyaphi.
Kodwa shemu nobhuti bani. Onje. Usiphe kanti unjani? Hayi angimazi mina ke. Ngiyezwa ngaka ukuthi unjani cause hayi Ususeduze kwakhe. ngila kungenamuntu. Still. Hayi kodwa phela Yabona usemhlabeni wakhe yedwa. Hayi bahle. Hayi nobhuti singeke yo. Hayibo kodwa ngeke vele simyeke kuzomela kuphinde futhi umlando. Sobona phela uzenze njani kodwa yabona nje lenkinga ongitshela ngayo ukuthi ngihlangabezana naye la ekhaya. Hayi singeyiboni nje angempela. Cha ubhuti wakho. Ngeni bantu angeneki. Ayishibalele. Ngiyakutshela kangeneki la muntu ayingeke. Sobuya sibone ithi ngihambe nami. Okay ngani. Okay ngiyophela lapha ekhaya. All right sure. Yibo.